Silibumbeni ihora lesikhombisa kusihlwa ezindabeni nezifundelo Amanda Zondi sanibona. Uzokalisa ukujabula umndeni wesifazane wabulawa ngesihluku efolweni umsolo wayesoka lakhe elaxaza isicelo sebhayili enkantolo yemantshi yaseMbumbulu. Umnumzane Mduduzi Masuku oneminyaka engama-22 bekulindeleke afake isicelo sebhayili ngecala lokuhlahlela ngocelemba unkosazane Mabonge Mkhize oneminyaka engama-32 mhla zi-5 kuMasingana. Kanti uma sihlabela phambili sithola udaba oluthi izihlathi zivakashele izindlebe kubafundi besikole ibheka ithemba Combined Primary eMlaza ngesikhathi inhlangano yakuleli lokishi izobaxhasa ngemfaniswano. Inhlangano ithenjile abantu Empowerment for Disabled inikele ngemfaniswano kubafundi abangu-20 besikole. Kanti uma sengiyiphetha mlaleli ngiphetha ngodaba oluthi imeya yokumasipala iBig 5 Hlabisa umnumzane Comfort Khumalo idonsa abafundi ngezindlebe ngomkhuba wokuthanda ubumnandi baze bakhohlwe inhloso yokuba senyuvesi. uKhumalo usho lokhu ngesikhathi khalelisela abafundi abaphase ngamalengisi izivivinyo zikamatikuletsheni ezikoleni ezingaphansi kukamasipala iBig 5 Hlabisa. Kanti mlaleli ngizophinde ngibuye ngehora lesishiyagalombili. Usale kahle.